Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Lona gama kuphela lokuphephela emhlabeni wonke, khona wonke amagama, lilodwa igama umuntu la afike khona aphephele khona. Kuphephela nababuthakathaka, kuphephela nababeyizifebe, kuphephela nababeyizidakwa, kuphephela nababeyongqingili, ngoba ilona kuphela igama lokuphephela, igama la. Abhaliwe ezulwini laNkulunkulu ukuthi nami ngumuntu wesilisa oyinsizwa waphephela kuleli gama. Ngixakekile ubufebe, ngixakekile imjolo, ngijola, ngixakekile ukuzilala nokubuka amavidiyo angcolile emafonini. Kwasho ukuthi igama likaJesu ilona lodwa igama umuntu afika aphephele khona, ilona lodwa igama nami ngafike ngaphephela kulo, bazalwane. UJesu uma eyisiphephelo nenqaba yami, akukho kunamandla okungithiya. Nami ngamamukela uJesu nginokhalo oluxegayo, ngamamukela uJesu ngingahloniphi ekhaya, kodwa uJesu wafike waba inqaba kimi, wafike waba isiphephelo. Kwakuyena onginikeza amandla, kwakuyena ongigcwalisayo ngomoya wakhe, ngoba akukho okunye ukuphepha esengikwazi nesengikubonile emhlabeni ngaphandle kukaKristu Jesu. Uma inkukhu ifukamele amathwane ayo, iwafaka ngaphansi kwamaphikawo, lawo maphiko ayisiphephelo salawo mathwane. Kodwa uma amathwane engekho esiphephelweni, asengozini okuthi-ke azingelwe yinyoni eyindizayo. Kodwa uKristu Jesu wafike waba yileso siphephelo empilweni yami. Kwathi izinto ebeziyingozi kimi zangaba ingozi, ngoba angisahlangene naso, ngoba sengingaphansi kwesiphephelo. Kwathi noma amantombazane uma egqoke kancane ebeyingozi kimi, kodwa manje sekukhona isiphephelo engifihlwe kuso, ukuthi noma ngathiwa bakhona abagqoka isinomi kanjani, kodwa amehlo ami, haleluya, angaphansi kwesiphephelo. Haleluya, amehlo ami angaphansi kwesiphephelo. Nanoma nginefoni, nginawo amadatha ukuthi ngingaphinda ngibuyele ekubukeni amavidiyo angcolile, kodwa manje sengingaphansi kwesiphephelo. Haleluya, ngoba uma usesiphephelweni esinguJesu, izinto ebeziyingozi kuwe ekuqaleni, kodwa uba ngaphansi kwesiphephelo, zingabe zisabi ingozi. Haleluya, akuwo amandla omuntu, kodwa amandla egama likaJesu, amandla egama. Lithi ke izwi likaNkulunkulu liphakanyisiwe, lithi leli gama liguqelwa ngaphansi komhlaba, liguqelwe emhlabeni, ngisho nasezulwini imbala. Haleluya, nezilimi zonke ziyalivuma, ezasemhlabeni, ezasezulwini, ezangaphansi komhlaba. Amen. UJesu kuphela isiphephelo. Akekho umuntu ongama yincome ebandleni likaJesu, kodwa isiphephelo esinqumayo singuKristu. Haleluya, akaze kwafinyelela la khona. Ngizibona ngineyikhwepha ekusindisweni. Kodwa iy'khwepha zami zisesiphephelweni sami nasenqabeni yami. Haleluya! Iy'khwepha zami zikuKristu Jesu. Yilapho engifihlwe khona. Yilapho engiphephele khona. Yilapho engiqasha khona. Haleluya! Lesi siphephelo bazalwane uKristu Jesu. Lithi ke kuyodlula konke. Haleluya. Kuyodlula izulu nomhlaba. Lithi kodwa izwi lakhe limile ingunaphakade. Lithi akuyodlula. Haleluya. Akuyodlula nalinye lamazwi akhe. UKristu Jesu lizwi. UKristu Jesu lizwi. Haleluya. Zonke iziphephelo zasezweni ziyadlula. Kodwa singuJesu, singumlondolozi kuze kube phakade. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane, igama lami nguWandile, isibongo ngwakaDlamini, ngokuzalwa ngizalelwe eScott. Kodwa ngokokuhlala manje ngingaseThekwini. Kakhulu ngibonga uJesu ukuthi ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu onqotshelwe isono nothethelelwe izono. Amen. Ngingezukuchitha nje bazalwane isikhathi, ngicela nje ukubingelela ngencwadi elapha kuJohane. Jesu. UJohn uchapter number 7 alakuve 37. John chapter 7 from verse 37. Isihloko amanzi okuphila. Verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, Uma ekhona omileyo, akeze kimi aphuze. Verse 38. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, Uma ekhona owomileyo, akeze kimi aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. Amen. UJesu uyamemezela uthi uma ekhona omileyo akeze kimi. Khoma. Haleluya. Amen. Uma ekhona omileyo akeze kimi. Aphuze. Haleluya. Amen. Uma ekhona. Haleluya. Lithi uJesu nje wami uma ekhona omileyo akeze kimi. Uma esefike kimi akeze kimi afike kimi mayifika kimi aphuze esezile kimi afike angahlali nje kimi angibuke kodwa afike kimi aphuze Bese ethi, Okholwa yimi, njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. Haleluya! Uma loyo womileyo esezile kuJesu, uma efika kuJesu bese yaphuza. Lithi okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Uvesi 38 uveza sekuphelile ukoma kwaloyo muntu okade ebizwa. Haleluya. Uveza sekuphelile ukoma. Uthi ke akeze kimi azophuza bese u38 uthi okholwa yimi kanti yini ukuphuza okholwa yimi uyaphuza ngokukholwa okholwa yimi njengokusho kombhalo ukuthi uma ngifikile okay sengizile Nkosi yimina owomiwe okay njengoba usufikile phuza okholwa yimi uyaphuza okholwa yimi haleluya uyaqala uyaphuza ukholwa wuye manje uyaphuza okholwayo yimi njengokusho hayi njengokusho kwanombani kodwa njengokusho kombhalo Uyaphuza uma ukholwa njengokusho kombhalo, uyaphuza. Ukholwe njengokusho kombhalo, uyaphuza. Uphinde kushunyayelwe, kube futhi kushunyayelwe, uphinde ukholwe futhi, uphinde uphuze. Uphinde noma usufika ebhrentshini yakho kushunyayelwe futhi, uphinde uhlale phansi ukholwe. Uyaphuza. Haleluya, uyaphuza uphinde futhi kushunyayelwe ukhona uphuza. Lithi uma ukholwa uJesu njengokusho kombhalo esiswini sakho, hhayi esokomunye umuntu okhoza naye, kodwa wena ozile waphuza ngoba ukholwa umbhalo kuwena imfula yamanzi yagobho kuwena hayi komunye umuntu kuwena ozile wavuma wathi inkosi yebo ngiyavuma imina owoniwe mawufika uphuze Kholwa njengokusho kombhalo. Lithi uma ukholwa njengokusho kombhalo esiswini sakho kuyagobhoza. Kuyagobhoza imfula. Kugobhoza imfula. Ikigobhoza imfula ngendlela nawe ongayiqondi. Futhi ongayazi ukuthi le mfula egobhozayo iqhamuka kephi. Ubuka ukuthi njengoba uma uwesilisa ungajoli abantu bacabanga ukuthi injabulo isemjolweni. Uthole ukuthi wena awuhlangene awulali namantombazane nasemsebenzini njengoba ungalali nawo uyahlekwa nje yabo kuhlale kuyihlaya nje. Kodwa uthole ukuthi wena uphuzile Ayikho lento abayishoyo. Kuwena nje kuyogobhoza imfula. Gobhoza imfula. Gobhoza imfula. Haleluya. Igobhoza imfula. Le mfula uma igobhoza ayiyi ngokuthi unani. Ayiyi ngokuthi owakwa awakuyiphi indawo. Ayiyi nanokuthi unepapa lodwa endlini ayikho inyama. Ayiyi ngokuthi Usudle ikabishi iviki lonke noma inyanga yonke, akuyi ngalokho, kodwa ozayo kuJesu akhona. Noma ngabe uhlala emjondolo, noma ngabe uhlala kuma-subsidy, noma ungabe uhlala emakhaya, kodwa as long la ekhona, ekholwe phuzu. Igobhoza ngisho esemjondolo. Igobhoze ngisho eseyitezi emaflethini eThekwini. Igobhoza noma ikephi. Igobhoza ngisho uthenga esitolo. Igobhoze noma usemsebenzini. Haleluya. Yazi noma athi umqashi wakho uyakuhlupha uyakuhlukumeza. Phuza wena. Phuza iy'ntamba zakhe ngeke uzuzile ngoba le mfula uma igobhoza ayikhona i-attention edonsekala kuwe kodwa nje iba kule mfula egobhozayo. Haleluya. Bese-ke bazalwane ngiphinde ngibuka laphaya incwadi yeZenzo uchapter number 2. Uchapter number 2 kwincwadi yeZenzo. Oh, Jesus. From verse 42. Haleluya. Isihloko sithi ibandla laseJerusalema. Izenzo chapter 2 verse 42. Lithi ibandla laseJerusalema baqinisela njalo esifundisweni sabaphostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabaphostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. 42 baqinisela njalo esifundisweni sabaphostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu baqinisela. Baqinisela njalo esifundisweni sabaphostoli. Ukuthi noma uza uJesu ekubiza njengomuntu owomileyo, uma uphuza kufanele uqinisele, ngoba uma uphuza zikhona izinto ezizayo emadlebeni akho ezizokuphazamisa. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu baqinisela njalo, baqinisela njalo ukuthi uma beqinisela esifundisweni, uma beqinisela esifundisweni, isifundiso abaqinisela kuso yiba isona lesi abaphuzayo kuso, ngoba bakholwa njengokusho kombhalo. Uma bekholwa njengokusho kombhalo, ukuqinisela esifundisweni, baqinisela njalo esifundisweni ukuthi uma ufunda ufunda ulandela inkolo kaKristu. Enkolweni kaKristu uma uzile ukuzophuza, ufake emqondweni wakho ukuthi ngizoqinisela. Haleluya. Kuyaqiniselwa, baqinisela njalo. Umuntu oqiniselayo bazalwane kusuke kungekho lula, kodwa ubambe ngenkani, abambe isifundiso sezwi ngenkani, abambe ukusho kombhalo ngenkani, abambe isifundiso sabaphostoli ngenkani. Haleluya. Lithi baqinisela njalo esifundisweni, bese futhi baphinde baqinisela nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni, ukuthi uma uyikholwa ufuna lento ekuthiwa izinkanuko zihambele kude nawe, kufanele ufunde ukuqinisela. Uma uyikholwa ufuna ukuyeka ukuthi ingqondo yakhe iguquke, uyeke ukuyitshela noma ukusaba mhlawumbe ukuthakathwa izinto ezisatshwayo, ufanele kuyaqinisela. Akukhona nje ukuthi-ke hhayi nje kulula nje siyayihambela, ngenza noma yini. Kodwa uma ulandela uJesu uyaqinisela, uyahlala phansi, uyalalela, uyafunda, uyenza. Yabo, iBhayibheli uma lithi indlela yokukholwa ingumcingo, akuyona ebanzi. Indlela yokukholwa ingumcingo, lithi bayingcosana abayifumanayo. Ngoba yini? Ibandla lalesi sikhathi alikholelwe ekuqiniseleni, kodwa lifuna zonke izinto zize kalula. Lize libe njengale njengalo nje nje njengalembewu eyawela emaveni yaminyaniswa. Lithi-ke leyo mbewu yami yakhula yaminyaniswa ameva, ayizange ithele iy'thelo ngoba iminyanisiwe. Umzalwane ominyanisekile akakwazi ukuthela iy'thelo. Haleluya! Kuyaqiniselwa, uqinisele ukuthi izwi likaNkulunkulu ungagcini ngokuthi nje angijoli, ngoba abantu bazokubuza ukuthi yindaba ungajoli. Kufanele wazi ukuthi izwi lithini ngokungajoli. Ugcina ufinyelele kuthiwa hhayi ngoba mhlawumbe ngishuqula ngoba ngizwe kushunyayelwa, kodwa fanele kufike khona izwi uqobo lisebenza ukuthi kungani ukwenza lokho. Uma nje izwi likaNkulunkulu lapha kwabaseKorinte chapter 7 lithi umuntu ongaganile ukhathalele okwenkosi, yilona lizwi mina engime ngalo ukuthi why ungajoli, ngoba iBhayibheli linikeze igunya abaganiwe kuphela. Lithe yibona ufanele bekhathalele ukuthi bengabathokozisa kanjani umkabo, bengabathokozisa kanjani amadoda abo, kodwa lithe ongaganiwe ukhathalele okwenkosi. Alisho ukuthi uzokhathalela oko-girlfriend, uzokhathalela oko-boyfriend. Haleluya! Umuntu nje uma engaganiwe, uma futhi engaganiwe, ukhathalele kwenkosi. Amen. Baqinisela njalo, baqinisela njalo esifundisweni sabaphostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa, baqinisela. Siyaphuza bazalwane, siyaphuza. Uphuza uqinisele ukholo kusho kwenkosi, uphuze. Uma uphuza bazalwane, iyagobhoza imfuyo, iyagobhoza imfuyo, iyagobhoza imfuyo. Haleluya! Ngingachithi nje isikhathi, ngiyacela ukuba uKhumalo azosithandazisa. Amen. Jesus.